wena ukhobi ithwala kanini akwazi lutho kwante ngomlomo njengebhakethu saselikhuluma. Wena ngumnqoleko ngwetshela umachobi intwala kanini imali kunjani ungiqedekele emawukhumbulile mngane. Ibuzisani wesendawo esidumile ukaBhanjwa abalanga naye uthe changa. Ha, kaThwaswapho wena. Ngithi kuyothatha isikhathi ungazi fana wasemzini uma uyengibuza konke kokuthi kuyofanele ungibuze ezizweni ukuthi ungazi bese ziyakutshela ngedla manje. Ngizokushapa namzolo sabone umntwana uthi bale kuzephula uqala ukuthi mina. Ngiyoba kubona umuntu omude omubi njengawe bese ngibalela ngizephula. Hawu, umuntu wami kohlala ukusho wena. Amiye phezulu esikoleni kaManqini ngafike ngabuza othisha bakhona nabafundi bakhona ngathi niyamazi bavele baphila bavele bangihleka. Ngiphinde ngabuza ikhaya lakhona edumile utsheba kwakunene naye wavele wangihleka nje Nkosi yami. Ngithi yekela ukuhamba usibuza kogogo wakho thina ngoba siyona madoda. Uphinde uyela futhi ukusibuza kothisha ngoba sibona abafundi. Yekela futhi ukulokhu usibuza enganeni ngoba sibona othisha thina siyosha ingoma. Ngithi niyethula igoza amasihlaba ukungazana ngopungoze nawe upungandihambe ngokuqhuqhuza ngeke yotwana igolisi yokuqede nathi leyo kuyikhala sizezofothe kakhona emkhandeni vele. Ngithi ngibonga nina abantu babandimande nawe kwapungoze ngokuqoqa umkhondlele notwana ivalele wena noma kuthiwa nehluleka nje uyiphakela. Vele impela nenka uyanabe kufanele wezwani. Nithi khona impela nani? Hayi ningasithuphe namadoda. Wethi isixabane phezu komuzi waseJerusalem akwatatazela isalukwazi sakhona esingaboni emakhaya. Sifinya ngendololwana sangakwethu enkulu bathosela isele kuseJerusalem emzini okhanyayo nathi siyavuka. Kusho mina, ngubusho umntlayi wena angithi ngiyanisana. Kuvuka insizwa zasenquthu neyintombi zonke zathi kubuhle vele emtshengiseni ngoba sikwazi lokho noma yebo ngubusho umntlayi wena kade ngoba zibandla ngithi. Mbusha wena kusuma kuleyo icuse lethi kuyozwana sekuyibiza ngegama lakhe sini. Umposetha ngoleqe zonke izinja maqede zimkoko. Umposetha ngoleqe zonke izinja mina maqede zimnyokolo. Winyamazane winyamazane intobakazi. Uhamba ngishintsha amabala ngingathela ngishiya umkhono kuhle kwenyamazane intela lehlathini ngathi ubusukhohliwe mngane nami kodwa phela vele kuthiwa umenzi uyakhohlwa. Abona ngoba ngivale emsakazweni manje nakhetha ukungibeka.